Peace la. Mfethu. Awuhloniphi ngempela. Manje awusabene ukubingelelayo at least. Sawubona-ke. Awuthi peace. Ima wo. Kanje ngizothi ngikwazelaphi? Kanje ngizothi ngikwazi. Hey man, awungazi. Asazani. Hayi ngeke bhuda ngiyakwazi. And yabona-ke le ngeke uyithole bhuda ngeke. Ngabe impela ngiyaganga. Awungase unginike. Sibothi uzodlula yena ebridgini. Ngikwazele ebridgini. Awunawuphethe le mpahla le. Yazi andadiliva lesipingo bayakhala ukubanjwa inkunzi. Utheba manje wena inkunzi. Bhuti, uma ubuka mina ungibuka nje kahle, uqala nje phansi onyaweni, uzophuma la esiphongweni. Ubona mina ngifuna ngibambe inkunzi. Ah phela ngisengisholo nje awu. But anyway, angizama uphuso wodwa lapho. Mfethu, uyahlanya. Uright la. Ngeke ukuthi ufika ngicela umuntu la nawe uyafika usuzomcela. Hu. Akuyona yakho phela impahla le. Khepura. Wena umubhela phakathi kwakhe kwami naye. Ungaphaba. Eh. Nakhona la ngikwazela khona mfethu. Ebhuti, akuwena lo ngibambe inkunzi hamba nentombi yami. Inkunzi. Hayi ungamini wele lami. Oh, usho kanjalo manje. Mfethu uwena mfethu ngikhumbula kahle. Ngoba mfethu nangelinye ilanga wena mfethu ngibambe inkunzi ngiphethe icross. Ngithi ngiphathise kwaba sokungibamba kwakho inkunzi. Nawe lapho uzothi usayiwele lakho. Still nalo kwangamini. Kwangalona wele lami ladulisho. Elinye wele lethu. Hey. Kahle kahle nina namawele nibangaki? Akuya ngawo phela ukuthi uthini. Sek ningibhedela hambani la. Hawu, buda. Easy. Sehambani la. Yini? Letha. Letha. Bafethu. Imani. Yazi bafethu khona imali engilahlekele la. Manje ish, ngicela ningitholisela phela. Bhuti, sokutholisela imali yakho. Uma ungasipha nje unomophisa abambalwa lapho. Qala nje ngitholisela ngempela. Sokutholisela. Ya, sokutholisela. Kodwa ngimthembi sisi. Hayi uniyasho. Kuyasho njalo isiphini. Manje bhuda usho. Malini imali yakho? U-100 rand ohlangene. 100 rand. Ala ubona 100 rand nje? Uyibo. Akona nje 100 rand lo. Bhuti, nomlando kuba nyawo. KFC yami. KFC yami.